Ngibone sithi sithi sondela. Ayikho into efuna ukuthandaza baba, yikho salizokhala. Four. Akukho kuhlula umthandazo. Yasinda, thandaza. Ubuhlungu, thandaza. Yenyukela, thandaza. Thatha isikhathi eside, thandaza. Awusayibona indlela, thandaza. Awusayizwa ivoice yakhe, thandaza. Sondelani, hlanganani, hlanganani. It's okay. Four. Four. Khona Absalom. Sihlala phansi baba. Asingaqhubeka manje ngaba nenkinga. Four. Yes. Daniel chapter 6 verse 3. Yeah. Khona uDanieli lo wabadlula abongameli nezikhulu. Ngokuba umoya ophakemeyo wawukuye. The spirit of excellence was upon him. I pray that God gives you the spirit of excellence. So that noma ngathiwa kunabantu abazi kangcono kunawe, kodwa akuphakamise. Akubeke endaweni ephakeme. Ungafani nalaba ocompeta nabo, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Okay, that's good now. Matthew chapter number 15 verse number 6. Verse number 16. Proverbs 22 verse number 29. Phone. Matthew 15 verse number 16. Izingelosi ziyadumisa nathi sisho njalo phakela. Bona abantu abangayazi indumiso. Izingelosi nathi sisho njalo. Yo, elokhu ngisho ukuthi kunendawo. Jesus. Jesus, Jesus. Jesus. Sisho njalo, yebo. Mawufuna uNkulunkulu uyombona futhi uyomthola. Selabantu ngithi ngiyofuna, actually ngiyotholwa yilaba abangifuna nangey'nhliziyo zabo. Phakeme, phakeme. Oh, okay, forward. Izingelosi. Jesus. Shalahamtemaya. Nathi. Esisho njalo. Explain the parable to us. Yeah. Are you still so dull? Jesus asked. Don't you see that whatever enters the mouth goes into the stomach and then out of the body? Yes. But the things that comes out of a person's mouth comes from the heart, and this defiles them. This defiles them. Hallelujah. This is the place. Make sure that whatever comes out of you doesn't defile you. Proverbs 22, verse number 29. Fold. Ooh. Ooh. Fold. Izaga 22 Verse 29. Verse 29. Yeah. Uyambona umuntu behlakaniphileyo umsebenzi wakhe na? Uyakuma phambi kwamakhosi, akayukuma phambi kwabantu okuzelayo. Siyazwa masukuthi uyambona umuntu othandayo umsebenzi wakhe nomuntu ohlakaniphe kakhulu uyokuma phambi kwami. We must refuse to be comfortable at the bottom. Refuse to be comfortable at the bottom. Unibuyele endlini namhlanje kuzibuze ukuthi ngabe ngiyo le mpilo ozoyiphila and uzoyiphila kuze kube nini. Ungathathi intambo ungayibulali, ungathathi i-Alperin ungafuni ukuyibulala. Zibuze nje ukuthi ngabe ngiyo le mpilo engifuna ukuyiphila until when? Because if you're comfortable at rock bottom, while you're at rock bottom, I'm telling you, you will grow roots and will stay there forever. Rock bottom is a season we must outgrow. Rock bottom is not a residence for you to decorate. Indawo la ufuna wonke khona ama-decorations ube comfortable. Ungalanda usofa kaloku rock bottom. Ungakhibiki kaloku rock bottom. Ungahlala uthi dehe kaloku rock bottom. Uyazibona na ukuthi I'm at rock bottom right now. May God help me to go back up. Sizwana konke. The valley has to educate you, but you shouldn't entertain the valley. The valley was not designed for you to stay there. It doesn't have the right room to permanently accommodate you down there or crowded at the bottom. You deserve your own ground at the top. Yilwa nale idea ukuthi ngi-right ngiso. Uzitshele ukuthi no, something has to change. You're not right so. Thandaza 2 seconds, thandaza 2 minutes, thandaza 1 minute. Khaliswa ikhanda nje likushaya kanye. So ufuna ukuyibulala, ulahlwa umuntu ufuna ukuyibulala. Something is wrong. I'm at rock bottom. I have to be on fire. I'm not only talking about being on fire for Christ. I'm also talking about being on fire to fix your life and change your life, change your lanes, change your character, change a lot of things about your life. And I will tell you, Lindo, if your past is fighting and competing with your future, burn bridges that leads you to the past. Oh, yes. If limuva lakho liphazamisa lento ofuna ukuba ngiyo noma likusasa lakho, shisa yonke into econnecta limuva lakho. Wonke umuntu obuloku akukhumbuza ukuthi wawuphila mpilo nisuka kulo muntu loyo. Cancel anything that leads you back to them. Abangabi ngisho nane-access kuwe, ungangikhumbuzi ukuthi nganginjani. Because I don't want to be reminded ukuthi nganginjani. Burn every bridge eyenza abantu abasemumva babelokhu bakukhumbuza ukuthi wawunjani. Angifuni igama engangibizwa ngalo ngisafunda mina. Kwakuligama lasesikolweni ngalibona lilihle mangisasemncane. The old me, the young me, the impish me chose that name that is Floxinamsilihilipinification. Nonsensical name. Appreciated the name, loved the name, followed through the name. Ngaze ngaba nga-embodisha the name. I embodied the name. I allowed people to endorse it over my life. But right now I cut any ties with my past. I no longer want to be associated with my past. I want to be associated with a better version of myself. Cut any ties you have with your exes. Cut them, because they are reminding you of your failures. They are reminding you of your loopholes in your life. Cut any tie. Your ex will always come back and text you. Block them. Block them. Don't waste time. Uyabona abantu abake babangani bakho bakukhombisa ama true colors wabo. Nababuya, a snake sheds a skin, but a snake will always have venom. Ukuthi baphila impilo manje eglossy, bane glass skin, whatsoever it is, they've got aesthetics like anginandaba. Phila le ngiphile le. uNkulunkulu akusondeze empilweni yami, but when you proved me wrong, I thought. Ukuthi besibantu siyophilelana, kanti wena ufuna ukulwa nami, kanti wena ufuna ukwenza njani? Ukulwa nami. So there is no accommodation for you at the bottom. There is no way mina ungahamba nami kuthiwa umzalwane nobandayo. There is no way. Refuse to be broke, refuse to be poor. Ulwe nje lanto, and ukuba broke awulwi nako ngomthandazo kuphela. You cut your spending. You start to budget. Akufuni bese siya kuma deliverance sessions okuba I don't want to be broke, simemeze ngegama lika Jesu, but we spend like people abanga understand ukuthi likusasa lisesandleni sethu. Le mali uyithole namhlanje, abanye bahole namhlanje, abantu bahole mhla ka-25, funa ikusustain le mali for 3 months sometimes. So ufuna ungaspend ungazi ukuthi umuntu ofana nabanye abantu. Wena, the way you spend ufuna ushintshe, ngoba likusasa ulazi likuphathelele. Siyalazi wena sesandleni sikaJehova, kodwa awulazi ukuthi likuphathele ini. So now, rock bottom is just a season. Outgrow that season. Don't stay down forever. Don't stay lukewarm forever. Don't stay cold forever. Don't stay dry forever. I understand you overwork. Abanye benu nisebenze kakhulu naze na dry out. Don't worry, there is also a season of overflow. I-dry season imemezela ukuthi there is spring coming. Yeah, i-winter siphuma kuyo manje kuzinto asahlobo manje, angisho manje. So bona ukuthi basiphuma ku-winter siya into asahlobo. Ungahlale winter forever. Ungavumi ukuhlala e-winter forever. Refuse the mindset that romanticizes mediocrity. Siyafana mosla. Status quo. Vele lana siphila so. Vele lana sa i-refuse lo mindset le. Uzikhiphe kuyo. Mina ngasikhipha kule mindset abaprofeta abancane mina. Ngayikhipha lento leyo. That is why I'm successful in ministry. Why? Ngasikhipha kule mindset abaprofeta abanjani? Abancane bafuna ukuprofeta baphuza amawayini. Angisebenza on nonsense mina. Ngasikhipha kuleyo nto. Bafuna ukuprofeta ngapha kodwa bakhuluma abantu, bafuna ukuprofeta ngapha batshela abantu ngokutrade, bathatha imali zabafelokazi, but anginayo lento la. I don't have that mindset. Phuma kule mediocre mindset. Ngiyangizwa ngoba remove yourself. Futhi ulwe nalama excuses e stagnation. No, phela mina kufanele ngibe so ngoba vele ekhaya kithi angifundanga. There is favor over your life. There is grace over your life. There is the empowerment of God over your life. Deuteronomy 8 verse number 18. It is God that gives you koach, the power to succeed, the power to generate wealth. That is koach. That is koach. That's the Hebrew word. The power, the word power and ability there is the word koach. The ability to generate what? Wealth. So fight against any excuse of stagnation. Never celebrate a perpetual limitation. Never celebrate. Mina ngifuna ube nelimit. That is why ngangitshela sakhonzela la, ngangitshela ngathi le ndawo lesincane sayezulu, sasuka ezulu saya emakawusi. And if ufuna proof, ngihlezi ngiyiposta every day. Bengihlezi ngipostele proof every day. Saqala la, sasuka la, sangena lapha ezulu, sasuka ezulu, ngangitshela ngathi siyangena manje emakawusi, sangena emakawusi. Nasiqala kwangabonakali, nasibuyela kwabonakala. Masibuyela kwesi-3 abantu baqala basikhuluma kabi bathi sithwele, because le nombolo yabantu nawuhamba noNkulunkulu ibe lokhu nje double, double, double. God gives you double for your trouble. So ngangitshela ngathi manje siphume ngewinter, sakubeke imvuselelo emagroundini, singene ngama-10 awu-2. Cabanga kube besingene ke manje kuthiwa kusentwasahlobo noma kusehlobo, kuyoba nabantu abanganani? But we were opening up the grounds for what we are coming with. So mangithi siye stadium, ungangithathi kancane. Oh yes. When I tell people ukuthi le nto ngifundisa yona noma into engikhuluma yinto engiyiphila eWitbank, siqalele elodge eWitbank, kodwa manje siphakathi etown. Isonto eliduzane nami, manje bangirekhoda la, isonto eliduzane nami isonto labelungu, and ihlezi ligcwele, linama drums, lina yonke, kodwa bagcwala ngapha kuphinde bagcwale ngapha. Into yakho yinto la uNkulunkulu makathi hlala la, akunandaba ukuthi kunabobani ngapha. Yes, accept the challenge, thank God for the challenge, and then move with God, then move with God. Fight to become intellectually stronger, intellectually. Batshela sekhaya ukuthi yabona mina ngihlakanipha kwendlula nina nonke la. Ukulwele ukuhlakanipha kwendlula bonke abantu basekini. Ungathiwa nje kubizwa isidomo, kubizwa wena. You are a child of God, intellectually stronger. Number two, also fight to be spiritually deeper, spiritually deep. Understand things of the spirit in a deeper level. Into yakamoya uyihlole ngehlo lakuphi? Lakamoya. That's how we improve. As improve ngama declarations kuphela, sibese si-improve ngama structures. The architecture and the strategies we use and the system we use yiwo asiza ukuthi sisuke from phansi siye phezulu. Declarations will tell you where you are going, but architecture, structure and systems will take you from the bottom to the top. Because we climb one step at a time, one step at a time. And it takes a system. Awungena system wena, I'm telling you, awindawo. Mawungena strategy ukuthi uphuma kanjani elokishini, ugcina unendle etown now. Awindawo. Uyozalelwa elokishini, ufunde elokishini, ungayi ecollege, ushadele elokishini, ufele elokishini, uzale abantwana bahlale elokishini, but Jesus. Yonke into yakho yala awindawo. Why? Because you don't have the strategy to go out of the place of your confinement spiritually deeper, be financially wiser. Ekhaya kini kube nguwe nje umhlelembisi wemali, kube nguwe umhlelembiswane wemali, kuwe nje ukhona ukulungisa imali ekhaya, bazi ukuthi no, ibudget yashaya nguwe, igrosa siyoba nayo for the whole month, baze bakwethemba abantu ngemali because I'm financially wiser, I'm financially wise. Ungakuhlaza ukuthengisa, kungahlaza ukuthengisa. EWoolies bayathengisa, yes, eCheckers bayathengisa at a larger scale, but mawungena phakathi they sell individual pieces. Bathengisa iyogurt la, bathengisa ama-juice la, so ukuthi kunomuntu o-responsible for ama-juice. Bese ukuthi nawe lokho okuncane okuthengisayo ungaya nako somewhere khona la kungakunikisa khona lokho okuncane okuthengi. They are a big shop, but they are able to sell into engaka yaka-Orbit, ama-chappies angaka akabani aka-Orbit for R17, for R12 in certain days bakune-sale. Uyabo ukuthi nawe lokho okuncane okuthengisayo khona la kungakubeka khona. Be financially wiser, be financially wise, be emotionally healthier than everyone around you. Ba emotional bantu kulamalanga. Some of you are oversharing izinto zakuma relationships wenu. Asifuna ukuzwa thina ukuthi kwenzakalani kuma relationships we. Abanye benu niya overshare nangemzimba wenu, nibe lokuthi "Get ready with me" ningakagqoki. Asifuna ukubona umzimba wakho ozivunguvungu thina, sifuna ukubona i-content ephilayo. I-content enjani? Ephila. Be emotionally healthy. Make sure that you are emotionally healthy. Emotional intelligence is important kule generation le because dumb people are getting louder. Dumb people or domkop, they are getting louder and they are getting high positions. Kupromothwa bona because this season umuntu angakhuluma kakhulu nibasho ukuthi uyazi kana akazi next. An empty tin or empty bucket makes a lot of noise. Kunabanye abantu bakhulumela some futhi kodwa bazi next, and nasibanikeza i-responsibility or banikeza i-position, abenzi next, abenzi. Be emotionally healthier, emotionally healthier. Be professional, be more than your competition. Labantu abacompeta nawe, wena be professional. Abantu abawubona umehluko phakathi kwakho nomuntu ocompeta nawe. Sengathi sithi sikhuluma ngawe, nawe ubukhuluma ngaso. Bavumela abaluzayo bakhulume ngawe, wena ukhulume ngamandla Jehova. As they focus on you, be fixated on the favor, the fire and the grace of God over your life. That's what I'm looking for. Abakhulume ngawe, wena ube busy ngaloko busy ngakho, because awubi successful because ubuke empilweni zabanye abantu. Abanye abantu uba successful because ubhekane neyakho impilo. That's when you become successful. Nako kunye, invest in knowledge, invest in knowledge. Buy a certain book, read a certain book, get some books, ufunde i-language ukhona ukuyiphakamisa nokuyistrengthenisha nokuyi-expanda nokuyistretch uma ufunda. Izolo bengimela phambi kwenu la ngididwa igama eliyi-one, cognitive dissonance. Ngangibuyele endlini ngathi ngeke ukuthi bengi on fire. So ma on fire lento ufuna ukuyikhipha fast, kanti leya is a lesson efuna ngiyifundise ngiphefumula, ngiphuze namanzi aseWoolies anenhliziyo egreen. Because i-English lesasikhuwa ngeke usifunde ushesha. These are theories of people, and labantu laba banama-thesis, lama-thesis anama-questions awaphendulayo. Le thesis iphendula, ngeke uyikhuluma ugijima lento kuzingene kuwe. Nawe uma ngakubuza manje what is cognitive or cognition dissonance, omunye la angashaya enye imbudane ebheka le. Why? Ngoba siyifundise sigijima. But sometimes you have to introduce pieces so that after everything you collect the pieces and create a masterpiece. When we teach about it again, uyobe kunama pieces, kunama crumbs, sobe sihlanganisa lento. Mayihlangana iyohlangana ukuthi oh, ubaba wayi-introduce la, kodwa manje uyayibona manje seyivela ka, so sesibeke i-foundation. You understand, Mos? So now kudingeka lokho empilweni yakho. Invest in knowledge. Invest in knowledge. Cultivate relationships of value. Ungabi nama relationships nama partnerships, ungaqali enye into nabanye abantu obabonayo ukuthi abayindawo empilweni. Kunezinto engabe kuthiwa siyazenza lindo nabanye abantu, kodwa siyabona ukuthi lento iyoshiya enkingeni. Zingaba mnandi, zingaba zinkulu futhi mamanala, but kune problem ukuthi la siya khona nalomuntu kusenkingeni. It will lead us to destruction. So I'm no longer doing this thing with you ngoba ngiyabona xa ngiyenza now I will land in destruction. Land in cultivate relationships of value. Relationships of value. Ungahlali nabantu for the sake of ukuhlala nabantu. Ungakhulumi nabantu for the sake of ukukhuluma nabantu. Mina ngibhore ngize ngifike esigabeni sokuhlala nabantu engafuni ukuhlala nabo. Mina ngangithola nikoka ngime ekudeni, nisondele kimi ngikhweshe, nisondele kimi ngikhweshe ngoba ngifuna ukunibona nikoka, nibhizi ngempilo yenu engayindawo. But angifuni uba part of le bandla lenu, counterfeit communities. Angifuni ukungena mina endaweni labantu bakhuluma khona ngamantombazane. Ngingena mina ngamantombazane. Ngingena ufunani emantombazaneni umjida ungenayo imali? Because mawufuna intombazane, isiphetho se-relationship umshado, amalobolo, umndeni, so kudingeka imali. Imali akusiyo kumdiza, imali yokuthi niyowakha ngani ngalamagama, niyakha ngalamagama. You can't build with words, you build with wealth. Ubuhle bendoda yini? Yebo, kahle kahle kudala kwakuthiwa yinkomo, hayi ngoba kungasi inkomo. Ngiyangizwa kwakukhulunywa ukuthi yi-wealth yalo muntu, yi-wealth yani. Inkinga yabantu abana wealth now, uqala into nomuntu akunayo i-wealth yokusustaina le. Ungayiqali in the book of Ecclesiastes, liBhayibheli, ungayinyakazisi uthando isikhathi singakenzi njani, singafiki. Balekela lento ungena ku relationship ungena idea, ungenayo futhi ne vision, ngoba uyojola nesigulane esibona ukuthi ungihlola nini, ungihlola nini, uza nini, ungihlola nini, ngoba akuna idea. Lokho obhizi ngakho akuna idea. So umuntu ongayindawo ugcina apalaka wena ungayindawo, usithole so upalakekile ngoba nawe akayi awuyindawo, naye akayi ndawo. Chiki chiki sekunesisu. Asolo njenje mungu phela nini solo kumnandi, chiki chiki sekunani, sekunesi seniletha enye ingqinamba yisidomu nayo ngoba nani ninjalo. This is scientifically proven. If i-IQ yakho i-low, ne IQ yomuntu wakho injani? I-low. Umuntu ozayo enizomkhipha ngeke all of a sudden miraculous bese uba smart yena. Ngeke. Imbongolo idala ini? Imbongolo. Imbuzi idala ini? Injalo nje lento. Mangabe vele kumnyama ngapha, kumnyama ngapha, niyokhipha icoke. Umethe umntwana uthi usibane, kanti ngani uthi mnyamana. Uma uvela uthi ngithunzi. Banothi igama lakho bakubiza bathi ngumthunzi. Uzoyibuza ukuthi athi ngumthunzi, bathini bazali bami kahle kahle. Ngisho lamanzi kodwa awatholakala ka my friend. Kunesifuthi. Yeah. Spring water la, si tap water. Ahamba ngabo 10. Baze bakudiscountela. "Hi my friend, hi my friend, please, I've got 950, 950." Akunegotiate kule story lesi. Mawufika ubeka phezu kwecounter, bathi cash or card. Bathi cash or, akuthiwa discount lapha. Awusho ukuthi my sister ngiyacela, uyakutshela ngiyasebenza la. Anginyeka abanye abantu bawukala inyembezi ngoba bathanda amaqiniso. Invest, invest. Ngiyangizwa must do what? Invest. Cultivate relationships of value and then deepen uncommon, develop actually uncommon skills. Uncommon skills. There are languages I'm learning nje ma namanje. Noma languages engiwafundayo manje. I'm trying to learn them at my old age. Ngoba ingqondo angayifundisi iba isithithibala. Ingqondo iba isithithibala. Ngakuthi uhleli kusofa sokuqala. Ngoba ingqondo ufuna i-stretch, it has to learn something new. So how do you trigger the mind to continue to expand? Learn a new language. How many languages in South Africa? 11, right? Learn the languages. One of them. Learn one of them. Once you train your mind to learn something new, ingqondo yakho iya-expanda. Ingqondo yakho yenza njani? Iya-expand. So zifundise nje ukufunda okusha ngoba wangafundi ingqondo iya phansi. Ingqondo yangakho sokhuluma nabantu manje inkulumo zabo namagama waphelele. Uyabona wena lokhunja bengifuna ilokhuza. Manje unangijanisa akafuni ukunginikeza lama lokhunja. Manje mina bengifuna into asingana ngapha. Yabona le nto ayisahlangani nayo. The reason kunjalo is because le ngqondo seyigcinile akayi-stretch. Mawungaqala uyi-stretch ingqondo izoba right. Edolobheni elithize kwenzeke into engekho right kubantu abathize, uyabona ukuthi le nkulumo lena ayiyi nda. Stretch your mind. Somebody shout, "Stretch your mind." So develop uncommon skills, uncommon skills. Some of you have to learn plumbing, some of you have to learn kuba ama electricians. Ngiyangizwa mos? Learn these things, bricklaying, ukubeka nje isitina, ukwazi kwakha ivrandi, like amavrandi ngamazenke. Rich coming from you. Wakhe ivrandi uzube sure ukuthi ivrandi uyohlala njani lapha wakhe ngezenke, ngoba ivrandi phela like lokuthi uyohlala njani ngoba izenke lenze so. Wakhe ivrandi ngezenke uzuthi umuzi wami onevrandi lezenke, lize lehle izenke so libe yiphila liye phansi lijike ngapha. Yini leyo nto? Yini? These are things we have to fix. The reason sifika kuleyo level is because we don't develop uncommon skills, uncommon skills. Steward every opportunity. Ukhumbula ukuthi opportunity mangabe itholwe nguwe, khona omunye ongayithola, khona omunye ongayithatha. Yeah, futhi khona omunye ihlongozela kuya kuyena, but uNkulunkulu uyinikeze wona because uyathandaza noma uyathandazela. So steward every opportunity. Also remain faithful in every assignment that is entrusted to you. Everything uNkulunkulu ayibeka esandleni sakho nasemahlombe wakho, ngiyacela, be responsible, be responsible and be faithful. Abanye benu ninikezwa isikhundla noma saselokishini senidla imali. Uzumangela ukuthi uyolunga ngani phela umgwaqo soyidlile imali. Seyolunga ngani phela? So wena sowuvela ngeGucci ya 14,000, sowuvela ngeshedi la 69,000. Uyidlelani phela imali yomsebenzi? Ngoba wenza umsebenzi kungkhani udla ini imali. Bantu ukuze bangalwi now. Okay, let's continue now. Anginifundise ukugama though. Some doors require competence. Some doors require what? Competence. Indaba yakho nje ukuthi nawubona abantu abacompete nawe uyakhala, wena usenkingeni. You must be willing and ready to compete with other people. Uyangizwa mos? Willing and ready. Teach yourself to compete. Ukwazi ukucompete nabanye abantu. Lo mhlaba lo competition vele. Awusuwe comparison but a competition. Noma ungenzani la, the ability to do something successfully and effectively, efficiently actually. Uyangizwa mos? Yeah, have the capacity, the adequacy that is needed for everything when you're a certain routes zidinga na into labathi capability to do certain things. You are not capable. Some of us are not capable of doing certain things. But sithandaza ukuthi uNkulunkulu asinikeze. Father, give me 12 million. Father, give me 250 million. Father, give me a billion. Eminye imithandazo ngathi bantu bangathi babayithandaza uvele nge-spin kick unguJehova. Because if you can't manage 1000, how will you manage 1 billion? Need God help us. Some doors requires character. Some doors requires what? Some doors requires what? Character. Yeah. Temperament, morality actually, nature, symbol, personality. Eminye angeyivuleke ngoba personality yakhe iyabheda. Personality yakhe injani? Iyabheda. Isimo sakho siyabheda. Your nature yenza njani? Iyabheda. Some doors require what we call covenant relationships. Covenant relationship. That is why bond with people abaku level engaphezulu kweyakho. Ungabhondi nabantu abaku level yakho. Ungakhuluma nabantu abaku level yakho, kodwa mawubonda, bonda nabantu abaphezulu kwakho, ngoba the minute you upgrade, labantu ku same level nabo bagcina bathakatha wena. Crab mentality, bakudonsa bakubuyisele phansi. So ungabhondi nabantu abahamba ngeenyawo kakhulu, ngoba kuphinde kwenzeka ukuthandazela ube nemoto. Khuluma nabo kodwa ubhonde nalabo abanemakari, ngoba la khaya ungavuka nge-GD6. Esikhaleni kuyathandazwa phela ngomzulu. Ngavuka nge-GD6. Ngiyakhuluma nabantu esihamba nabo ngo-MP10. Kodwa ngibonda nabantu abanamakari. Manje service kit, manje ama-sensor, manje petrol. Kukuconcern ukukhula kwedizili kodwa hamba ngeenyawo. Yakukulimaza ke sidizili iyakhula baze babeyakhuphuka baze bamangala abantu mawusohamba ngeenyawo. My future self is driving a GLE diesel. GLE isilwane se Mercedes Benz diesel into mayiduma ithi AMG uyibone lento uzibone ulapha ara wena uzibona nje ukudakusina uyindawo vele uyindawo. If you want to land on the moon, aim for the sky, not the sun. They taught you wrong. They said aim for the sun. No, aim for the sky because the sky is above the sun. Aim for the sky so that who knows, you must land on the sun. Ungasha moto, but you must land on the sun. That's what we're looking for. Covenant relationships. Am I some doors require capital. Requires what? Ibeke imali ungayidli yonke. Enye yenze njani? Ibeke ungayidli yonke. Save enye imali, invest enye imali. There's what we call compound interest. Compound interest. Uboyinaka lento leyo ukuthi ngifuna into imali yami ikhule. Imali yami yenze njani? Hluka lento zamabhanoyi kodwa. Fake 5000 25 million. Nawe uyayibona lento ayihlangani nje. 5000 and 5 million ne difference enganani? Ukuthi ungathola ungafaka 5000 2500,000. Nawe nje uyabona ukuthi uyabona la. Ngiyabavumela ukuthi bangiscam. Kahle kahle ukuthi nginemali angiyazi ukuthi ngiyenzeni. Ngcono nginisendele. So bayithatha prophet bathi imali yami ngicela ungithandazele bayilethe. No abayidle. Some doors require consistency. They require what? Consistency. Le ndaba yakho yokuvuka namhlanje on fire kusasa uyabanda on fire namhlanje uyafesa kusasa uzofesa awuyindawo. Certain doors require consistency. They require what? Consistency. Some doors require courage. Ube nesibindi. Ube nesibindi. Wazi nobona ngiyovula lo. Usho njalo ube nenkani yakho yokuvula izinto. Ungabi nenkani yokulwa nabantu. Iba nenkani yokulwa nesimo sakho. I'm tired of being like this. Ulwe, uyilwele baba impilo yakho. Ulwe ungavumi ukuvithika. Hey. Ungavumi ukuthi ube iratha. Ungavumi ukuthi una 60 ungabi iratha, ukuthi una 7 ungabi iratha. Uba kahle ube muhle bantu. Ube kahle ube muhle kubona abantu ubona umuntu akavumi uba iratha nomuntu akavumi. Unuke kahle ugcoke kahle uquphe. Kame mangabe uyakameka udukele mangabe uyaduka bathi ube muhle ngisho nasekugugeni kwakho abantu bazi la kuthiwa kukhulunywa emngcwabeni wakho usho ukuthi abona kodwa noma kuthiwa bekamdala kodwa bengavumi ukuguga lo muntu. Bavumi bayiratha. You are in a wrong church. Mangabe ufuna uba yiphara. Wrong church. Please find your church. This one is not your church. This one is not your yakhala inyembezi. Because uyasibona sigcwele kanje kanti during the week senzela ukuthi maphara makadibana nathi kube ngazuthi abona yes. Angishonga next kodwa nje uyabona mos. Kodwa mawudibana nathi in summer lesokhomba khona. Sehlisa inwele ngapha. Sifasele iphondo elithi goda lana. Lehle lishona enzansi sesithi haleluya. Uzumangala abantu laba baplante ngani baplante nini bayinstole nini labantu laba thina siyakusurprise namhlanje ubona ngazuthi inwele ziso Sunday ubona uzoyibuza lento kanjani uyakhathazeka siyahlanganisa siyahlanganiswa ngithatha kancane njengesiliphi sasemakuleni noma sasemandiyeni wena than fire. Above all, everything lasting, actually everlasting elevation requires the grace of God. If you want something that is lasting, it requires the grace of God. It requires the grace of God. Funa nje umusa kaJehova. Lento ozoba nayo, phakama kwakho nesihlalo sakho siyobe sisakho kuphela. Angeke kwenzeke mamundlana lesitulo sakho sithathwe ngomunye umuntu if you have the grace of God. If you are here by grace, noma ngathiwa kungafika umuntu ozidudla kunami. Abeke itende la ngenzansi ngapha. Uyobathola bakhe nami ngiyobe nginabami. But remember that heaven elevates people who first prepare themselves. If you are not preparing yourself, heaven will not promote you. Izulu lifuna abantu abazilungiselelayo. Ngokuba ukuthi oDavid already they were already singing in the wilderness and they found him worshiping in the wilderness. He didn't start worshiping because wathelwa amafutha ekhanda. He was already fighting ama beasts before aphakanyiswa ulwa noboGoliath. Heaven promotes people who are already in the line. Onabo Cornelius, they were blessed because they were praying and giving. Yesu lo muntu useyakazi okutheni ngoJehova, but they are already praying to God because they were Gentile and they were already giving to people. Izulu lamphakamisa. Now sendleleni izulu livele lithi wena usafuna kuyolandwa endlini khansela lasezulwini. Ufuna ukuyolandwa endlini Queen Elizabeth naye sewalala. Izulu ufuna likuthola ubusy ngalo ngama short courses abo 3 months, abo 6 months. Izulu lisuke likuthathile kufaka eUnisa. Because uyakubona uNkulunkulu, lo muntu uyafuna ukufunda, lo muntu uyafuna ukuphumelela. Izulu likuthole uphithizele. Umama onjani olala kuzoshaya 1? Umama kuzokushaya u1 ulele, abafazi baphumile ekuseni sebabuye nanama-profit ezindlini, yena ulele ilanga lizoshaya umgogodla wonke liphume la isiphundu la. uNkulunkulu akakuthinti ngoba nje kwathenjiswa i-350. Uma ungabe usend R100 kule account ereceive 350, I'm telling you, umzalwane uyakaka, wakushaya ngenhlamba, ushaya ngenhlamba, uyisendeleni lapho le mali? Ngoba ngithanda senda ucash send yini kangaka, uphazamisa i-350 yakho, awusebenzi ngayo. I'm telling you, ubaba wengane ufuna ukusenda imali, send i-account, send i-cash send. Ngithe senda ngo-cash send. No, nginikeze i-account, le number ya inumber yakho le connected account na. Ngithe send u-cash send. Sekuze kusenda imali encane ngoba i-cash send in less than 3000, ngaba kusendele 20,000, mara wena ufuna ukuvikela i-350 manje. Ngithe send i-cash send ngoba le mali uyisenda manje, next month akawusende nje. URamaphosa faithful. Jehova wasisiza. Ah! Luke 16 verse number 10, funda, abanye benu ngeke bangizwe. Semeni semakhaya. Hayi, kuzokushaya u9 sila. Nala phela sayidini all night prayer. Singazizwa ubunandi kakhulu. Hayi, anifuna sezindlini phela, sakha thina. Sakhile nje thina. And izinto zethu zinama couch. Hlala phezu kwama crate. Bona umuntu athatha icrate esitradini, mangale liyaphi lo ethi isitulo endlini, bahlala phezu kwecrate. Hamba wabantu muhleni, hamba wabantu muhleni, ngazi besho ukuthi hey, umesesi, kodwa endlini ama-crate yini, isitulo singu-R50. Besazi isitulo crazy plastic malini? R50, R49. Lokho ethenga isitulo leso hleli ukuthi R49 crazy plastics, kodwa uhleza seWitbank, busy ngama-pizza, ubusy nama Chicken Licken, udla isitulo sakho lapho. Abanye imibhede igibele phezu kweyitina. Mina ngeke ngikhona ukulala phezu kombhede ophezu kwesitina. Angazi ngicabanga kanjani nje ukuthi phezulu ngize ngilale ngebehla ubuthongo. Ngeke phela, ngafane nje ibhasi ngiyibeke phansi, isitina siyapha endlini, hlezi kunamaphela ngako, susa leyitina. Omunye umbhedo wakhe uso bathi ubeka izingubo phakathi nendawo, kuyafana akalala khona, ulala kule side kodwa uvuka phaphama sikaphakathi, akakhomi lapho, ula uphakeme njenge-TV yasethaveni, bhede wenze so. Thengana nezinto, usikwelana nabantu, awuthenga umbhede, qala ngombhede, qala ngani? Qala ngombhede. Mina I'm telling you, makunento abantu abalwa nangiyenza umbhede, ngaye sleep master ngofuna ini umbhede, mangilele angifuni ukuphazamiseka. Omunye umbhede une-spring ongazi-understand, awuthi ulele kune-spring asigwaza ngapha, vuka mfundisi ebusuku, benginento engigwazile, spring sombhede spring sombhede, hlezi kune-pain la. Manje yo-investigate imibhede yenu ngoba hlezi umzimba ubonyabonyeka, kungenzeka inkinga isembhedeni le emuva la ulele khona. Jesus Christ, thengani imibhede, ngane zakwethu. Amen. Thengani imibhede. Amen. Abanye benu ama-wardrobe wenu. Abangenye imini uyocabanga ukuthi ushayiswe imoto. Kanti sekuyi-wardrobe. Noma ngathi kungena abantu. Kanti wardrobe seyiwele phezulu. Iyenze sona manje. Iyenze sona. Noma ukhipha impahla zakho Sunday uyikhipha ngobuciko. Ngobuciko. Wayithini? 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 Impilo oyiphilayo. Uyibizani le mpilo lena isona? Phambi kwabantu muhle lana. Faka konke okwambatho kwesonto umuhle ingubo zesonto zi-right. Thenga i-wardrobe. Thenga i-wardrobe. Wardrobe enjani ifaswe ngeke khothenga. Ivalwe ngekhothenga. Ibanjwe ngekhothenga. Amahendle aphuma, amaskrufa and fireman. Amen. Bantwana bakhona ngisho nokudlala endlini. Yeah. Yini manje? Yini ungasondeli ngapho? Thenga i-wardrobe. Jesus, Father help us. Thenga ini? Wardrobe. Sekunabo pay flex manje, sekunabo pay flex, nabo pay what manje uyakhona ukuyikhipha lento for 6 months. Thenga ini? Into ephilayo. Hayi Jesus, Jehova ingcwele size funda lento sebakwatile. Funda sami ngisekhaya. 16 verse 10. Verse 10 lithini? Othembekile kokuncinyane, uthembekile nakokukhulu. Ngeke sikunikeze into enkulu uhlula into encane. Thembeka kuloko okunganani? Ungahlala phansi lindo ngaphandle kokufunda elinye. Proverbs 24 verse number 27. Othembekile kokuncane uthembeka kanjani? Okukhulu. Umuntu umbona manje ukuthi kokukhulu uyothembeka. Manje. Nini? Manje. So if ungathembeki manje siyabona ukuthi okukhulu ngeke kwenzeke. Usahamba ngeenyawo thembeka. Usahamba ngani? Ngeenyawo. Thembeka. Thembeka. Usahamba ngani? Ngeenyawo. Ngeke uthembeke sewunemoto. Because imoto ikunikeza i-access. Kunabantu nje abavele bakukhulumisa ngoba unekari. Omunye uvela smile nje. Uthi omunye kimi kunesibanga ngibona ngihamba phansi ngiphakamisa isandla ngicela uhude. Ungaphakamisa isandla nethi uthi nje fa ngoba la bengihamba nabo sihamba nabo ngeenyawo bayabona ukuthi abantu abanamakari bangaphi. Papa papa manje sengihuda ngilibe zogoba ngibona abantu I think seningibone noma kuma Sundays nangidibani sengihuda ngoba anginazi ukuthi nijabuliswa yini. Yakubiza imoto. May God bless you with cars this season in Jesus name. Ababiza lobani. May God bless you with cars this season in Jesus name. It's okay. No problem. Funda ne Proverbs 24. verse 20, verse 27. Ecclesiastes 9 verse number 10. Funda 24 verse number 27. Yes. Put your outdoors work in order and get your field ready. Get your field. Get your field. Yenza ukuthi put your art work. Ke ngifundele ngenye iversion leyane ihle ingivezela ezinye izinto. Verse number 27. Izaga Funda noma ufunda ngesizulu akuna. Verse number 27. Yes. Qeda umsebenzi wakho Ngaphandle. ngaphandle. Okay. Uzilungiselele wona ensimini. Wakhe ngasemumva indlu yakho. So uthi umsebenzi siwuqeda ngaphandle. Umsebenzi wakho uphi? Ngaphandle. Kusho ukuthi lokho okufunayo kungaphandle phuma endlini. Phuma kuphi? Ngivame ukukhuluma nabosisi abadala nje 25 going up. Wena nje useselizinyane nje. Mawungaphansi ko 25 uzinyane hluka nomjolo. Simncane kakhulu. 25 and above I always tell them ukuthi if you want to get married phuma endlini. Get out of the house. Ngithi ufuna ukushada. Get out of the phuma. Phuma nje endlini uye ngaphandle sell something do something tholakala yabona njengoba nje kuba nama campaign nani nani phuma uhambe campaign nawo so that umuntu wakho kungenzeka ukulindelele le campaign otherwise uyoshada neyitofu nje phuma endlini umsebenzi wakho ngaphandle iBhayibheli lithi wenzela kuphi ngaphandle ungeke ushade uhlala endlini ushintsha namashaneli uyoshada ne-Netflix uyoshada ne-movie phela uyibuka everyday phuma namanje ngeke kushade lo wabukela lapha kuthini abo Ahmed babuka lapha bakhuluma ngesiZulu lalo ukuthi nje ubuka amaNdiya kumbe akhuluma ngesiZulu lokho nje ufuna ngabe kuhlangahlanganisa ingqondo uthini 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 bayifuna nokuthi uthini uma lapha ngizaku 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 my friend usho njalo uyamazi my friend usho njalo akekho my friend lento uyibuka ayikho la phumela ngaphandle you'll get married phumela ngaphandle you'll get married. I'm not saying sell yourself, but I'm saying be outside. The flower has to blossom for bees to come. Amen. The flower has to blossom. You can't blossom in your house. Hlala kakhulu endlini. Okunye okudingeka kungaphandle, phuma endlini uye ngaphandle. You have been taught how to handle yourself when you're outside. You have been taught how to dress. You have been taught to notice ukuthi u-right lo noma uyabheda. Uyambona nje umuntu ongathi uyabheda. You understand? Uyambona. Ewe ndoda funa uyibona ukuthi inwele ngaphansi zimnyama ngaphezulu zigold. Broccoli yani leyo? Iyaphi nawo leyo ndoda leyo? Inwele ngaphansi zimnyama phezulu lana. Lo muntu unabantu abadansa estradini. Angikudawo nomadansana. You are not going in nomadansana. But as you go outside, you have been with the prophet who has taught you how to locate umuntu wakho. Uyakhona ukumbona umuntu wakho. Uthola ukuthi wena kuwe umuntu wakho kodwa yena wena awusuye umuntu wakho. Ungakhathazeki, linda. Beke silimale sodwa, nani funa nilimale. Yes. Uyobathola futhi abethembisayo kodwa bangakathembeki. Because bakhona abathembisayo kodwa benza njani? Abakathembi oJonas, nawe uzoshayisa koJonas. Madoda abafihla abafazi babo manje. But it's okay, phuma kodwa endlini. Umsebenzi ungaphandle, imali ingaphandle, ayikho endlini. Ingubo ayinawo amaphakethe. Inawo. Ilahle manje inawo. Ayinawo amaphakethe. So ukuthi ayinaso isikhala sewallet. Ingubo, phuma endlini, go outside. Umsebenzi ungaphandle, imali ingaphandle, amathenda angaphandle. Phuma so that you notice your surroundings. No, scout the area, ubone. Baba ngicine nishada nabantu abangekho right, nabantu abafaila because nguye nje kuphela oza lapho kuyoqenda igceke. Ngine ushade naye umuntu ongayindawo, phathe iharafu every day. Akayindawo lo muntu ungena ngeharafu every day, akayindawo. Kumele u right kodwa ngi right ungishiye kanje ngaliyezwa noma ngila. So ngicela nishade nabantu abangayindawo because you stay in one place, move. That is why sinesonto thina leSpruit, imvuselo siyayibeka Apple, siyayibeka zinambeni, sinesonto nase Witbank, sinesonto nalaphola. Why siyaphuma? Abanye bazalwane bethu abekho laphola, bakwezinye izindawo. If ungiphuma nawe wenza njani? Phuma, go outside, dress in a way that shows ukuthi you want to go outside. You want people to see you. Angisho ukuthi nambe ngiveza namadolo wena amnyama. I'm saying, but phumani with the mentality to say, you know what, I'm going out. If it's business, dress like someone who's going for business. Dress the way you want to be addressed. You understand, Amos? Dress the way you want to be addressed, depending on the occasion, but dress according to your occasion. It will help you a lot. If you're going for business, ungagqoki phela noma ungathi uthenga isinkwa noma ama-vetkoek lapha ekhoneni. And if you are going for business, dress up like someone who's going for business. Check people in the corporate world, how they dress, then go out. Lithi yenza umsebenzi wakho ngaphandle ukuze uzokhona ukwakha ngaphakathi endlini. Phumani. Umtshele nomuntu wakho odibane naye ngoba nigcina nikhulelwa ningabazi ba table for two ngiyayiphinda lento ngoba anifuni ukuphuma. Phumani, go outside. Go outside. Ube busy ngama wings nomuntu. Umuntu uhlafuna njani? Lokufika sohlala naye lo Raccoon yani lena engihamba naye. Phuma. Enza njani? Phuma. Go out with the person, nidle nimbone. Uyakhuluma engakutshela nce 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 nce. Ubona i-green pepper yaphansi yaphezulu, itamati leka left leka right, abuye afake namanzi, wabone nawabhabhadisa le nto la ngaphakathi. Vala ukudla mina ngiqale ngiphakheni ngoba ngeke ikhona ebaptism yaJohane le ngiyibona lapho. Ngiyaniza kodwa. Man, go outside. There are certain styles and aesthetics that you'll see outside. When you go out, they belong in your own house. Ngiyangizwa mos. They belong in your own house. You see, kunemizi enabomama abangathandi izinto, mibi. Mibi, ngizokutshela manje. Umama angathandi izinto ngoba uthathe nje i-wall unit wayithi va endlini. Amakhala wahlangana, ihardena kameshi labo sofa, icarpet i-maroon, isofa li-green, ihardeni li-yellow, amakhala kahlangana because umntakazi waphuma. If you go outside, you go there, they show you things. Then you khona ukuthi oh le khala le ihlangane le khala uyifake kakho lena. Kunamakhabethe manje asamuvwa. Manje. Sekunamakhabethe manje afakwe asedonga, kodwa owakho ngeke ayenze ngoba unomama ohlele endaweni eyodwa. So la ibona kagogo Sibanyoni. Lelo khabethe ufuna ukulifaka ngapha ka. May God help you. One of the things that destroys us is because asifuna ukuphuma. Umsebenzi wangaphandle wenzele kuphi? Ngaphandle. To fill up what is inside. Umsebenzi wangaphandle wenzele kuphi? Ngaphandle. Phumani. Go out. Phuma as a family, phumani. Ngihlezi nine-bra endlini. Yamahotwana nengingila. Awukuzwa wena ukuthi ayikho right lento. Can you just go out for simple things, even if it's drinks? Phumani as a family. Niye khona la, mina ngakhumbula ngazi noma lapho ohise khona ni-Springbok. Ni-odi Springbok lapho ohise, angazi noma sisasekhona naphendulani phela ungazi ngathi awusazi. Angiyofuna iSpringbok lapho ohise, ngihlale phansi as a family nike iSpringbok. Ngasigcina sasiyelo uma sisithenga nje. Uyasazi na? Sasiyelo, angisazi basifraya ngamafutha anjani lapha nokhari. Kanjani? But niphumile nenze njani? Take pictures. Uyazi ukuthi omunye unesithombe sakhe noma kuthiwa uyafa manje. Akanaso isithombe esiphilayo esingasibeka la ebox. I think nawe kwaye emngcwabeni wabuka lesithombe. Wasithatha lesithombe lesi. Siyafithizela asika ngoba akazi waphuma lo muntu. Phuma bakusho ukuthi ungaphandle, at least isithombe sakho sasethuneni nasemngcwabeni naphezu kwebox noba isithombe esihle. Lapha kulamaphepha lawa amancane lawa amafunda lawa siyalimala. Why silimala? Ngoba labantu, you don't go out, go out. Going out to other churches will help you to realize ukuthi usesondweni right noma usesondweni wrong. Go out, watch other pastors. Ungabukeli umfundisi wakho kuphela, watch other pastors. Ngiyangizwa mos. Watch other pastors, ninganikeli khona ninikele la sanibona. Phela babukele bese uyanikela, unikelelani ngoba isonto lakho nalo, kunikelwa la. Baze bathi send imali lapho bese uyayisenda, uyisenda kumfundisi wakho wena. Yasesontweni na. In the name of Jesus. Ecclesiastes 9 verse number 10. Nesini Nkosi yami kunibambezela. Am I helping you? Amen. I thought i-dentist mina iyi-one ngisahlele kendala ngangiya kuyo lapha siyamazi mos ubani uMohammed ubani lapha e-office Mohammed mazinyo amanye wawavala sesibadala thina Nkosi sadla kakhulu moshoweli sisakhula angisasiphila kahle sibantwana basemshadweni. Kunomehlo umntana oplaniwe nomntana omistake. So thina umntana oplaniwe. So sasidla kahle. Angikhulumi nawo, ngikhuluma nomlaleli. So ma-chocolate nani nani, ma-birthdays waye-celebrate lapha nalapha. So sasidla kamnandi. So amazinyo amanye vele agcine ngoba sidla kakhulu wena ubathola manje usumdala. Uyayidika ke manje ngoba usumdala. Thina lezi zithola esibancane, so amazinyo la ngemuva agcina anenkani besivalwa kulo baba loya awuthi uMohammed ami nje uyanga noma ngingavela lapha nginalo igama lami nekhadi lakhona lapha angimazi noma usaphila ngoba vele wayevela sekamdala. That's about 8 to 10 years ago. Ngiyangithi usakhona. Hawu ngiyathanda ukuthi ngiyajabula ngiya dentist. Niyaya dentist. Iyangijabulisa leyo nto inkulu kakhulu lento ukuthi uphume izinyo ungabe lokho ukuthi ngiyodlela na usawoti ngiyodlela na amaclove selike liyohlolwa umnikazi wani wamazinyo going out. So amazinyo agcwaliswa wuye lo baba lo. Find the right doctor. Some of you are going to the wrong doctors. Abanye bo doctor banizonda. Find the right doctors. You will never discover the right doctors if you don't go out. You will think udokotela okhona ubani lola unyambe ubani. Yes, Dr. Unyambe. Udokotela uthi nguye yedwa unyambe udokotela athi unyambe lento yakho i-fatal, i-fatal actually ungafa nokufa. Uthi uye Witbank bafike bathi no, it's something else. It's not this, it is this. Test doctors, test doctors. Kuyenzeka uteste ngapha bathi unesifo, uma ufika ngale bathi abasiboni. Ngapha bathi une-cancer, uma kwenye indawo uyi-check omunye udokotela bathi awunayo i-cancer. Abanye bengiphuza amaphilisi engamele ngawo ngiyaphuza because angiphumi. You take things as final. Ikhona i-rice engcono kunaleya la. Le oyithenga la. Uyayazi nawe. Uyayazi. Uyithela amanzi, uyithela usawoti kodwa ayiphezulu, iya phansi. Uyayazi. Ayikho awuyazi. Angisho ukuthi kuphi ngithe la. Ngisho ukuthi kuphi ngithe la. Uyangizwa? Uyayazi nawe rice la uthenga khona. But if you can go out you can see kunabo Thailand right now what right now change. Kuyaphuma lokuphuma kuyakusiza. It strengthens and it stretches you to do something beautiful. Ezinye izinto zethu ngeke zibe zinhle until we go out. God says asenze umsebenzi wangaphandle kuphi? Ngaphandle. Ungayenzi lento ngaphakathi kuphi? Endlini. Ngeke uhlebe ukuwaphuma because you will desire impilo ephezulu. You will start designing impilo ekuphi? Ephezulu. Funda lijesu bakwatile ngoba ngibatshela amaqiniso. Ushumayeli 9 verse 10. Verse 10, yes. Konke isandla sakho esikufumanayo ukukwenza, kwenze ngamandla akho. Kwenze ngamandla wakho wonke. If there is something you are doing, ungahlala phansi. Yonke into oyenzayo yenze ngamandla wakho. Ungayenzi ungazi ukuthi ulaya umuntu. You understand mos? Kufana nabantu abanamakari. Stop taking your car ubolekisa abanye abantu. Abakwazi ukudrive abanye abantu. Abanendaba nemoto yakho because abayithenganga. Make sure that imoto yakho, iproperty yakho uyayiprotecta ngayo yonke into yakho ngoba i-insurance ayikhokheli uma ngabe kudrive omunye umuntu. So lo muntu loyo ungazi wathi, "Ey, uyazi awuvele la, uyazi angazi kwenzakaleni." Uthi awuze ngekari, uthi ngiza ngeteksi. Athi umuntu ngiza ngeteksi. Uthi uhambe ngekari nje, athi isha angazi kwenzakaleni kodwa ngiza ngeteksi ngizokuchazela mangifika. Because you are borrowing people your car. Make sure what is yours protected. Whatever you touch, yenze lento ibe yinhle. Ngitshela nabaklina esontweni, manicleana, clean ungazi ukuthi uclean endlini yenkosi ngoba vele usendlini yenkosi la. You understand mos? Whatever you do even in church, give it your all. Uyabona mina mangishumayela, I give it my all. Now when you are given an opportunity to do anything for God, give it your all. Ungenzi kancane, yenza kakhulu, kube worse than what you know. Even if it's submitting to your mother, honoring your parents, give it your all. Niyangizwa mos? Honoring your man of God, give it your all. Being good to the people abaduzane nawe, give it your all. If you are giving to the poor, give it your all. They've seen me here giving to 200 people, entering schools and giving more than what I can eat, what I even have in my own storeroom. Anginangane mina. But I will go out and I give. Why is that? When I give my all. Angilahleli iMorvite mina bese ngikunikeza ne ketchup. Yini kodwa lento tomato sauce? Ngoba idle iMorvite tomato sauce. But when I give you something, yazi ukuthi la ngiyaqala ukupheka. So uyabona, ipapa ngikhule ngalo mina. Mangabe ubona ngathi ayikho right lento, ufaka onion lapho, ufaka onion ngisuthi ksh lapho noma ufaka ukhari. Oh, ukhululeke. Papa uvela uthela ukhari phezulu uthi zivele libe yellow liyehla baba. Hayi liyehla mzali bese thola amanzi amancane uthi gatsha. Ungenzi ngathi awulazi. Ungenzi ngathi awulazi. Ukhona wenza ngathi awulazi lapho. So give it your all. Whatever you do, give it your all. Right now, salons are open, shops are open, izinto zi-open right now. Wherever you are given the opportunity to own something, give it your all. If it's business, give it your all. Abanye benu ngase support amabhizinisi wenu, ipackaging iyabheda. Ube nepackage evalwe umoya ongcwele. Angifuni ivalwe umoya ongcwele ngoba la bengithenga khona beyingavalwa umoya ongcwele. Packaging was good. These people gave themselves time to package these things. Whatever you do, catering. Abanye benu benza catering. Size siqale sithi sisicela usifakele ugold no black wala car no white. Ubathi uyambuka lo gold, lo gold lona. Lo gold lona. Lo gold lona. Gold lona. Yebo ugold kodwa lo gold lona awusalungi kule level yalabantu. Kube bese crash bongalungi. But lo gold lona awusalungi la. Angazi noma niyangizwa na I'm someone of a man of taste. Angizwani nento engathi angiyizwa kahle. Ngiyasmile nje bese ngithi angiphinde ngikubhukhe wena. Ningahleka ukuthi kuhle ngithi hawu kuhle shem. Nangisuka la ngithi angiphinde ngikubhukhe wena. Ngeke udlale ngami kanje. Ungathi wenze nobo Popeye noma wenze Bundle of Joy. You must give it your best. Whatever you do, give it your best. If ulayisha abantwana, give it your best. Bantwana la ngaphakathi babonde nawe. Baze bakubone ungathi umalume ongabavikela if there is something. Baze bavuleke. Ukhona nokutshela abazali lo mntwana lo une depression, lo une anxiety, lo una because you are giving it your all. Labo bapheka estradini siyanicela ngani zakwethu. Lento yenu yokuthi idombolo senifaka ibeetroot yenzeleni labantu bokuhamba noma thina siyacela ukuthi ningasifakeli thina lento le ngiyakuzwa yabona laba benu ke banizama ukubachaza ispinach manje sesivela nebeetroot and ispinach akube yini ispinach give it your all yabona inhloko nje ayidinga spice inyama yenhloko ayidinge ini spice sofaka ukhari sofaka ibheni wenzani ngoba inyama yenhloko inyama yani inhloko give it your all study about this thing package it well iveze kahle kuba nikeze manje siphekele nike abanye ukhona uba support abantu kamakhwapha awukhona nje uba support uyasondela lapha lo muntu mangabe unuka kanjena upheke kanjani ngoba mawupheka kuyenzeka kwehle ukuthi. know why people are not supporting us. Phumani, yonke into yethu siyenze kahle. Azobona ukuthi ulibone wena. Ya, nanga ama-vetkoek una ahlela, pastor, kodwa kuney'mpungane. Impungane lana, like ngithenge njani iy'mpungane? Abanye bathengisa ama-vetkoek, bawafaka amaplastikini kuhle, ya, packaging well, ngoba kuze isama manje yoba ney'mpungane eziningi. Vala ukudla kwakho kube kuhle, okwakho nje kuhleli nje, kuhleli. Omunye udayisa atshani, ihleli, iyasibuka, uyivulile, iye yenze so. Omunye udayisa ama-avocado, ukatapeya wakho umvulile, taste, ngiwutaste ukatapeya naloyo unesandla sakhe, utaste khona la. Ngimbonile eme lapha and bekabhekelile, angiyazi bekenzani. Nakafika la uthi angatheste lesandla, phinde nala uthi nami ngiphinde ngitheste la, kube khona. Whatever you do, give it your all and ibe yihle. You rather spend, ngiyangizwa mos, for something to have etiquette, ibe yihle, than ukuthi ukhiphe imali encane kube kuphi. Whatever I do, you have seen events where I'm involved, I make sure ukuthi it has to be beautiful, kube kuhle, ngoba sinabantwana overseas. Whatever we do, ayibe njani into yethu, ayibe, give it your all, ungalahleki. Ngiyangizwa kodwa? Raise your right hand and say, "My Father, help me to be great. Make me prosperous. In Jesus' name." Say, "From today going forward, I'll give it my best shot. In Jesus' name." Somebody shout amen. Simshayele isandla.